It's the Kings on Gagasi FM. You might need Abo Malume after this proposal. Right? So again, on the line we have Ulwazi. Ulwazi unjani bethu? Number one, man, Lwazi, you hollered mfethu wathi hey man machita ningincede lapho ngiproposele intombi yami okanjani. Hayi bafethu ngisizeni ngidlule ngibambe le nto enjena kanje. Before siyakude sitshele just a little bit about her, quickly about her. Well, she's beautiful, she's loving. Yeah. Abanye abantu first before her. Oh. So you umuntu ongavusa umuntu kababa, yeah. That's basically it. How long have you guys been together? For 3.5 years now. 3.5 years? 3.5 years. That's good enough to know, right? Sure, that's very no, I have no Yeah, complaints I about think that's that. long enough, eh? Definitely. All right, so let's give her a call then. But before we go there, let's set the mood, right, Nace? Yeah. Okay, let's set the mood. Yawuza no music wakhona ne? Let's give her a call right now. All right. What's her name? What's her name, Lwazi? Usne. Okay, Usne. Usne. All right, sure. Usne. Hello? Thandazo. Hello? Sure. Hello? Hello. Yes? Sure, ngicela unikeze phone. Nazi efoni akekho usaphumile. Ufumeke phuba wena. Ngoba mina. Mina ngile wathenga le phone. Yo. Ngile wathenga le phone mina. Usho kanjani usathenga le phone ekhokhile mina every month? Ikhokhela why? Nawo amaphepha wakho kepha. Is this a prank or what? Ngifuna into ebaleka la vethu, ngicela phone. Mneza phone akekho usaphumile. Ukwenza kanjani usona uphendule ingcingo zabantu? Ubani vela? Angazi. Lalela bot, ifoni ikhokhelwa yimina. Usine ifoni uyishela endlini usaphumile eyitolo. Hayibo vethu. Okay, let's step in right now. Except Lwazi mancane bethu, except bethu unjani bethu, you're talking to spectacular DJ Naves and Clarissa and also Ulwazi. You're on the King's Drive of Gagasi FM. So come on about bethu. Asibalekile lo. How? Okay, all right bethu. So Ulwazi lana bethu was calling because he wants to propose to intombi yakhe. Manje kuphendula wena so sixakile manje sonke ukuthi kwenzakalani. So I just want to know ukuthi sikhuluma nobani. Okay, mfethu ngeke ngizisho igama but lalela. Yeah. Angazi ukuthi ubhuti ufuna ukupropose kanjani ukuthi une icherry yami ngoba ifoni ibanjwe yimini ngoba adela endlini nawo. So when nesenze nesikhathi singana nje ichereko? I guess Seni be together for isikhathi singana ne? for quite some time, about 4 years now. Quite some time. Basically ngimenzela yonke into nale phone ofona kuyona ithengwe yini. Uhlala nawo? Akahlali nami kodwa uJoke